Ah, yeni. Kau. Well bands anizodala isiphithiphithi lapho. Well bands. Yintuli phela sinibangani. Bambela. Awukahleni bo. Eyabale. Bamba lo phone. Isso wasithole kwenzenja Uzophinda ashaye ashilakhe. Babambela umthobisi nophini. Nangeza umthobi. Nangehla la. Ushayile umthombi ngadala. Hayi nalabantu laba ibaningi kakhulu. Umuntu eyedwa enamehla u2 awucabanga lawo mehla anganayo. Ngcono mengcono bana 111. Kuqampana khothama. Ngekamthobisi. Bani umthobisi uvela? Akafuni ukuhlala phansi uyabhilitha. Sukuma ngibona sekukude kakhulu. Othi ngiyobamba. Kade ngiqalile mina. Namanje nje. Ubona sokhuluma mina. Awukade ngime lapha nje. Ufuna sikukhombise manje. Ngikakukhombisa nami ngiveziwe. Angibalekelile. Keza jadi. Ufuna ngiveze we. Akhuleka siyeza leso sikhathi.
Bazolibiza ngenye indlela. Umbhunde. Sicela ubhuti umbhunde. Hayi ngeke angazi yembona. Olu. Imhlobo. Itola. Ifana nekaba kombe yona. Ah sekweza mzonke. Wespe. Bambi video mfana.